Ngenibingelele bafethu nginamukela kuyona i-YouTube channel yethu le isiupdate TV. Mangabe uqala khona la ekhaya siyakucela ukuthi ulicendezele ibutton leli libovu elibhala usubscribe uphinde upress nayo ke bell kanye ne-like button bafethu support eninginika yona isho likhulu kumina ngiyacela niqhubeke njalo ngeseke niwa-like amavideo ala ekhaya ni-comment bafethu emavidweni niphinde niwa-share bafethu niphinde ivideo niyibuke kusukela ekuqaleni iziyofika ekugcineni ukuze nami ngikwazi ukuqhubekela phambili ngendlondlobala ngingamele ndawonye bafethu. Ngiyabonga kakhulu ngaphandle kokuchitha isikhathi senu ngingene shi bafethu udaba namhlanje khona le video eseculator laphana ku social media bafethu. Le video exhuma laphana ku social media yezinsizwa ezimbili ezigudlana ngoqupha bafethu. Impela zinsizwa sigezile zichophile ziqondile ezidlana nje laphana ngoqupha bafethu. Abantu bakholelwa ukuthi ke uQuality kanye noMkhathazi bafethu njengoba ke kuyiyona ndlela esherwa ngayo ivideo ukuthi ke uQuality noMkhathazi bebalwa bafethu. So sengibuke ngabuka bafethu ngizaba ukucubungula kahle ukuthi kahle obani kodwa ke icon ngiyahluleka ukuthola kahle bafethu. Ngifisa nje ukubona kwakho ukuthi mawubheka lezi insizwa lezi zimbili ngabe uMkhathazi yini noQuality lokhala ngokuthi uyalunywa labana bafethu. Ikhona i-comment section lapha ngenzansi shiya khona umbono wakho bafethu. Kanti mehlabela phambili sithinta udaba lapha lensizwa yaMpungosi uKhuzani emini bafethu kwashicilela nje lapha isithombe seQuantum ezinkundleni zokuxhumana okudida abaningi ukuthi ke ngabe insizwa isithenge iQuantum elisha yini bafethu. Ngabe isineQuantum isinemoto entsha shayini. Abaningi beyibongela bafethu ukuthi cha impumelelo yayo ingathi ihamba phambili kodwa ke mangabe lilisha siyayibongela kakhulu insizwa nathi siyisiupdate TV sithi nje cha halala indoda impela iyaphumelela. Ngithi mina nawe asixoxe lapha ku comment section ushiye umbono wakho ngalolu daba.